Udokotela u-Elijah Mjaheni Tep Tep Makhathini wazalelwa eShowe eZululand ngo-1942. Waqala ukulwa izimpi zakhe zamankomane njenge-Amisha ngeminyaka yo-1970. Kwakukhona umkhulu wakhe uthe elusa inkomo wamfundisa ukuthi hayibo fanele ube yikhawa. Uma uyikhawa uba ilibhox wasemxoxela ngomunye ibhox elashaya idonki lawa. So wasethi hayi mkhulu ngeke ungifundise ukuthi uba yikhawa into enjani. Wabe ukuthi ke uyamtshengisa ukuthi othatha isaka ulilengise lapho mawusubuya einkomeni yobe sengitshengisa ukuthi hayi fanele ushaye kanje. NgoNcwaba ka-1974 uTep Tep Makhathini walwa impi yakhe yokuqala eyayibandakanya abashayisibhakela abamhlophe eRand Stadium eGoli. uTep Tep Makhathini ulwe nabashayisibhakela abaningi okukhona kubo uJohn Tate, kanti enye impi ayikhumbula kakhulu ngokusho kwendodana yakhe ileyo eyayiphakathi kwakhe no-Emil Griffiths waseMelika e-Orlando Stadium eSoweto ngo-1975. U-Emil Griffiths? Yeah. Yes. Ayibabelithembile. Ladlala liwu-number 2 umhlaba wonke jikelele. Ukukala nge-tape measure ibanga phakathi kwakhe nembangi eringini kwamtholela igama elithi Tep Tep. Kwi-training kwakhona omunye umngane wakhe naye wayelokhuza wayeshaya isibhakela. So wambuza wathi Makhathini uzowenza kanjani? Uzoshaya kanjani le box lelo ngoba siyazi impela ukuthi hayi liyavutha. Wathi hayi ilula lento. Awulethela wayiphethe wathi awulethela le tape le. Wafike waqala wathi wakhanda iring nge-tape ba. The ngoba yabona nje ngoba sihlangana la so sihlangana ehlukana. Mase ngimshaya ngejab. Zokuthi jab mangimjebhele ekhoneni. Kuyobe kulapho ke eyobe sekuphela ngaye. Okusho ukuthi ke uyobe seyenza i-knockout khona mase efike ekhoneni. Uzobona wena. Kuthe sekulapha eMayville tennis court lapha ke awaye ikhona i-event. Hayi efike mase selapha eringini asakhumbule umngane wakhe lo wayikhuluma naye lapha na kwi-ejimini uthi hayibo tap esho ukuthi jab abantu bathi hayi tap uthi hayi jebhele ekhoneni. Indodana kaMakhathini iqhuba umlando kayise ngokuqeqesha nokuphakamisa abashayisibhakela baseshowe abasafufusa ngaphansi kwe-Tep Tep Makhathini Legacy and Academy. We kindly ask for assistance in the gears so that we can also be able to give the young athletes. Umasipala waseMlalazi usanda kuphendula isoyi lokwakha isikhungo esothuthukisa amakhono ezemidlalo entsheni yendawo. Zizoyisebenzisa ingane ekujimeni kuba zivocavoce khona okunye ke bese ke nazo futhi ezifisa ukuba zingene kulomkhakha weboxing nazo futhi zizoba nayo sizoba nayo i-boxing match arena. Bonga kakhulu. Jabulile. Yeah. Jabulile futhi okwenzekile. Udokotela u-Elijah Mjaheni Tep Tep Makhathini usehlonishwe ngendondo ye-Ikhamanga yesiliva yesibhakela ehlonishwa ngumengameli wezwe, kwathi isikhungo i-St. Paul's Bible Institute samhlonipha ngeziqu zobudokotela.